manje ayizuba ngeyakho shuthi ngizenzele lengane mina ngiyenze ngedwa ngeke kube ingane yami yokuqala mangabe lengane yami kwakufanele kube yona yokuqala ingafani nami bese kuthi le yesibili kuyaphoqa yokuqala ifane nawe ngeke sisibuke kahle nawe le kuyaphoqa udlala ngami Ndiphinde ndibhodise into zakuthi ndinamkele ku-AWONDLI khona apha kuMjolo Show TV. Ningalibali ke into zakuthi siyafumaneka kuwo wonke ama-social media platforms okanye nisithumelele phaa ku-email yethu umjoloshow@gmail.com. Igama lam ndinguSixoshifika ke kanti into zakuthi namhlanje sibhalelwe ngusisi wethu ozathi asixelele uba yena ngubani lo ongondliyo and then sibone ukuthi singamnceda kanjani. Asambeni. Sanibonani. Igama lam nguNokuthula wakwaDlamini. Ngibhalele kule show ngicela usizo lokuthi ningikhulumela nobaba wengane yami akasayondle ingane yakhe. Cela ningisize. Ningilekelele. Molweni futhi. Kunjani? Hayi sikhona. Yi. Hayi ungethuka sangakuzohlasela. Angikwazi ungathuka ukuhlasela ngalishoni la. Uyaphila kodwa ke baba ka Amahle. Akho kwaphila. Hawu, sungazi ukuthi kubaba Amahle. Hayi. Andikhawuleze ndizazise ke bhuti wami igama lam ndinguSixoshifika ndisuka pha kuMjolo Show TV phansi kwe-show ethi AWONDLI. AWONDLI. Ngicela ukubuza bhuti ngabe nguwe mhlambe ke utata ka Amahle. Ngathi kuyaphambana. Uthi uba mhlambe Amahle uyithathaphi? Uthi uba mhlambe nilahlekile? Angazi nomlahlekile ukuthi awuyichaze nje ubaba ka Amahle ovelaphi. Awumazi wena bhuti Amahle. Ubani lo Amahle? Awumazi uAmahle uyaqala nokuliva nje igama elithi Amahle. Kwenzela uba ndingamoshi ixesha lakho ndikhawuleze ndihambe if uyaqala nje kwawufa. Baningi abantu engibaziyo bawo Amahle angazi uzosho muphi. Mina ke ngikhuluma ngengane yakho uAmahle. Akwengivume wesise ngamabomu ngoba usho kanjalo khona ngizozwa kabanzi ya. Ngicela ukubuza umgqibele nini uAmahle xa ngake ndizibuzele nje ngokukhululekile. Hayi sekunesikhathi. Sekunesikhathi. Ingaba idalwa yini mhlambe into kuba kuze kube isikhathi ukubona uma wakhe ngoba uhlala noma wakhe. Uma wakhe. Hayi umbuzo eminingi engathi ifuna ukuxhumana noma wakhe. Hayi angingakwarishe kakhulu indaba kaMamakhe. uMamakhe nje 2 minutes nje uzabe seke khona. Mana into esangidida imshini le kwenzakalani? Ngiyakubuza uAmahle angazi kodwa nje awufuna ukungisa lapho. Ayingaxakekisi kakhulu nje imishini nayo yonke into oyibonayo mangaxakekisi kodwa kunenkinga kusanda kufika imshini la kamakhelwane ubuza indaba yokuntshontsha kweinkomo manje muthi mhlambe hayi khululeka asizanga kwinkomo kuzontshontsha inkomo nyani ngoqinisekile ndifuna ukwazi ukuthi mhlambe ingaba yini le edala ukuthi uzuthi wena kudala waqabela ukuthetha noAmahle kodwa uAmahle kuyingane yakho. Kambe ngizothini uma uAmahle uhlala nonina uyazi njobe hlala nonina vese asixhumana naye. Awuxhumani nonina ingane ngeke ngikwazi ukuxhumana nengane ngibe ngingaxhumani nonina ngoba ingane kunina phela mangabe ukuthi fanele kunesimo esithi fanele ngixhumane nengane kusho ukuthi indlela edlula kunina angikwazi ukuxhumana nonina ngezizathu ezithizeni. Akhange uzihluphe nokuzihlupha mhlawumbe uzama ukuthi indlela yokuthi uxhumane naye. Hayi kuphela ukuxhumana umuntu makunesidingo masingekho isidingo ayikho into uzoyixhumanela nomuntu. Asikho isidingo sokuthi uxhumane nomntanakho
ngoba kaloku isizathu sokuthi uxhumane noma wakhe ngoba ufuna ukuxhumana nengane yakho xa ungavani noma wengane funeka uzame imizamo yokuthi uthini uxhumane nomntwana. Angibeke kanje sisi, angazi futhi angibeke kahle. Mina nonina asisebona abantu abaxhumanayo. So ke kulikhulu ukuthi ngingaxhumana nengane ngoba ingane ayinacingo, sekwaxhunyelwa ngeingcingo. Angisakwazi ukuhlangana nomuntu endleleni, usuyamfonela nixhumana. Manje angikwazi ukuxhumana nonina. Okwenza kube likhulu ukuthi ngingaxhumana kanjani nengane. Iloko nje. Bamamela emakhaya siyamva ubhuti uyachaza kodwa ke ndingamoshanga xesha ndizawucela ukuthi simlande umama kaAmahle ngoba akekho kude sibadibanise sive uba kuzawuphuma ntoni. Bamamela emakhaya sesimlandile ke usisi wethu nanku siphinde sikwamkele kuhlelo lwethu. Ngiyabonga. Mama kaAmahle nanku ke utata kaAmahle bengicela ukuthi umchazele. Ngibhalele kule show ukuthi ngiyabona ukuthi awusayondla ingane. Ngifuna ukwazi ukuthi waye ungasayondla ingane yakho. Hayibo. Wesisi. Hayibo, kanti uze le ndaba engibuze onokuthula. Yiphi le ngane okhuluma ngayo? Ingane le owayishiya la kumina, wazi ukuthi wazala ingane. Kusuka nini kunengane nawe mina? Kanti ngalela ngasasilala wawuthi kwenziwani? Kusalala nje kwase. Angithi sasihlala ndawonye mina nawe. Yeah. Manje ngicabanga ukuthi le ngane ayivelanga lapha. Sasihlala ndawonye nawe, angithi. Usukhohliwe indlela owayihamba manje. Indlela engangihamba kade ngangilala. Uchazele yonke into. Kade ngangilala yini? Utshena ukuthi unengane nami nje. Ngangilala yini? Wawulala manje? Ngangihamba nje indlela othi wena ngangilala yini la ngangihamba khona. Yini eyenza ukuthi singabe sisahlala ndawonye? Angikwazi lokho engifuna engiyafisa nokuthi ukwazi ukuthi kwenziwa yini because angixabana. Emva kweminyaka emingaki nokuthula. Emva kweminyaka emingaki nokuthula wena singasahlali ndawonye. Njengoba uzobuza namhlanje. Emva kweminyaka emingaki. Ukuthi yangidla manje ngoba ingane iyakhula. Oh sekufike ngibe nenkinga manje ngingene lokudliwa kwakho mina. Ingane iyakhula, ingane yakho. Ikhulela ba ingane? Iyakhula wena njengobaba futhi ungabuseduze ingane. Ineminyaka emingaki lengane okhuluma ngayo. Izothi 4 years manje wayishina. Izothi 4 years. Izothi 4 years. Awungiyeke nje bafo kwengikhuluma ngikhuluma ngayo ngiphakamisela umoya. Izothi 4 years. Yebo, izothi 4 years. Uzokhuluma ngayo namhlanje la. Ngizokhuluma nayo ngayo namhlanje. Ngobani? Ngifuna uyinakekele uyondla ingane wazi ukuthi ingane iyadla. Ingane iyaqoqa. Kade idlani kulo 4 years. Nami phela la kade ngithatha khona angisakuvalekile ke ngasho ngaleyo ndlela ukuthi valekile la ngithatha khona. Oh usuzovula ngala manje. Wawukade uvule ephe ekuqaleni ukuthi kube khona ingane. Cha ibe kuyitoho bengilibambile. Kwathi kwaba khona ingane ngetoho nje. Le ngane wayithola etohweni. Ngayithola etohweni kwani ngoba ingane yashwa uwa. Hey wena ukuthula. Yashwa wena ingane ngayithola etohweni kwani. Phela kade ngisebenza lungisani. Awondli futhi. Awondli uthi mina ongondli. Injalo nje. Mhlambe awuthi ngikunikeze lolulazana oluncane. Mina nginengane nabo ukhuphuka intaba ushona ngale kaMbhele nengane mina ina 3 months ngiyayondla. Yes, lo sasithandana naye ukukuhle kudelile. Yes. Lo wahamba indlela zakhe engafuni ukuzola endlebeni. Yes, enenkani iphendula njalo. Yes, nabangani umuntu abangani lo. Ngabona ngeke ngize ngimenze lutho ngoba ayikho into esasikwazi ukuyikhuluma ihlangane. Ngiyamangala mangabe sisi mina mangabe esethi mina nginengane na emva ka 4 years. Unganengane unengane awuyondli ngifuna ukuthi wondle ingane yakho anginendaba nokunye. Anginendaba nawe ondla ingane. Kuthe kusuka ngifuna wondla ingane kuphela. Anginendaba yima nokuthulima. Ayikho into engizoyima. Ayikho nje into engizoyima. Awuyakhuluma? Ngizokhuluma ayikho nje into engizoyima. Kwenze nje akuthule mina. Unengane wena. Nginengane mina. Nginengane vele. Mele uyondla ingane yakho. Ngiyayondla ingane. Musukuthi angimeke ngiyimela. Ngiyayondla ingane yami. Yiphi ingane yakho? Ingane uzongitshela ngalothu une 3 months engayazi mina. Yini file yazi wena? Uthini ngale uthini ngalo oyazi wena oyitshela ukuthi akusiyo ingane yakho le eyami owayishiya wena. Angithi wawuyondla before. Wawuyondla kuqala. Yini uthe yami ingane? Wawuyondla ngento kusiyingane yakho.
Ingoba uyayazi ukuthi ingane yakho u3 months uyondla wabale u3 months manje akusona 6 months manje u3 months kulungile noma ngabe u3 noma ngabe ubani ngayeka uyekiswa yini uyekiswa Awazi. eqala ngisi wayiqala wayondla ukuba wawazi ukuthi akusingane yakho ngabe azange uyiqala yazi nokuthula kepha ngoba uyazi ukuthi unyembezi uyashaya ukuthi ingane yakho usukhulume kakhulu obafake akume bafa yazini into ezosiza manje ngicethe ungiphumele nalamakhamera ngeke ukuboneke lokho ngeke ukubone lokho kukithi la vele ngiyazi usekini ngize ngazi usekini pho owani lo msindo ozongibangisa wona ngendaba ngengane engayazi mina ngiyayonda ingane yami uyayazi ingane yakho iyiphi ingane yami yona le ngikhuluma ngayo after 4 years nokuthula 4 years yani 4 years wena uzokhuluma ngengane namhlanje kuzoshintsha lokho ukuthi ingane yakho anginayo ingane nawe mina unayo anginayo mina ingane unayo anginayo ingane unayo ingane nami wena nje kanti emva kwalesikhathi singakuhamba utshena abantu wonke umhlaba ukuthi nginengane nami wena unayo ukuthatha ukuthi nginengane nawe yini ngingakwazi mina konke lokhu ukuthi mina nginengane wasekuphela iminyaka emingaka anginayo ingane nawe wona wondla ingane yakho anginayo nje mina ingane nawe wona wondla ingane yakho kungcono ungiphumele angeke ukubone nanti isango kungcono ungiphumele angeke uze ukubone lokho ngobani angiyindawo wena ukuthula mina anginayo ingane nami noma ungakhala uchifiza inyembezi angiyindawo anginayo ingane nawe angiyindawo ngijwayele ukufanele izinto bese nisabisa ngeinyembezi khona abantu akunokusabisa la akunakusabisa amakhamera ngoba akunendaba nalento ngeke manje ngicabanga ukuthi uzokwenzani okusala ngiye ngenzile uthi anginayo ingane nawe mina ngihambi lakini nasi sinqamu anginayo ingane nawe sihamba naye ngokufika kwakhe anginayo ingane nalomuntu ofika naye mina ingane angiyindawo ungakwelungisi le ndaba lutho nje anginayo lo ngane sisi anginayo lo ngane naye futhi kanti wena sesiphi isizathu esenza ukuthi uphike kangaka ukuthi ingane ayinayo kodwa uthi uyavuma ukuthi walala naye usisi walala nosisi ngoba ukuthi wayondla ingane eqaleni yebo ngasekuqaleni into le yenza ukuthi ustophe soqala kunezathu ke sisi esinqala uyangihlekisa uma ngabe kuba akakutshenanga leso zathu azafike nawe la uyangidida nje ngempela uyahlekiswa wena ngiyahlekisa mina sisi uyazi lo sasiphila naye kumnandi uma ngabe fanele ngikhuluma iqiniso namhlanje ningakashoni ilanga sihleli naye kumnandi ngangivama ukuthi sebenzele kuthi ngelanga ngibuye ngoley'hlanu ngelanga ngihamba amaviki amabili yes kunomngane wami umuthi la ayikho ke leso iqala into engekho lozama ukuyikhuluma cha nje ayikho nje lento oyikhulumayo uyamuzwa yini ukuthi uyamvimba kodwa awukakayiqedi impela kodwa ungcono ngiyeke-ke ayikho nje lento oyikhulumayo ungcono ngiyeke impela akayiyeke kuhle ngiyeke-ke iyeke lo usekhuluma kakhulu namhlanje athi ukuthi lo unayo kunomfana sasikhule naye silusa naye uyazi ngangivama ukuthi babe ngifuna into la ekhamba uyena ngangimethembe eseduze uyazi lo wahlangana naye ngithi mangimthumela bahlangana naye balala laba benaye wawukhona wawubuka wena nokuthula ofika naye wawubuka silele ngoba ngiyabona ngathi akazange azakutshene zonke wasibona silala ubungqina balonto wasibona silala ungabuka le ngane yamakampele ngale uzobona ifana nami ngalanda umfowethu ngilande udadewethu abantu bakithi nje uyazi kunamakhehla yasho ukuthi iyafana lela lo ayifani nami kaloku bhuti kuyenzeka ukuthi umntana akunyanzelekanga ukuthi ingane ukuze kube yakho funeka izifane kanjani iyakwazi ukuthi ifane nakwisayidi lika mamakhe yabo right ke phela imifana naye vela ngithi ingane izalo manje ayizuba ngeyakho kushuthi ngizenzele lengane mina ngiyenze ngedwa ngeke kube ingane yami yokuqala mangabe lengane yami kwakufanele kube yona yokuqala ingafani nami bese kuthi le yesibili kuyaphoqa yokuqala ifane nawe ngeke sisibuke kahle nawe le udlala ngami kuyaphoqa yini ukuthi ingane yokuqala ifane nawe ushumela nje indaba yakho ukhuphulana ngongcono uhambe ke manje sengicela uhambeleke nje sengicela nje ungihambe ake ake buyele eceleni komkhulu nalo ungcono uhambe nokuthula angisafuni lento yakho safuni nje ungiyizwa nje uzoyizwa uthanda ungathandi ngicela ungiyeke uzoyizwa ukithi phela ngeke uzoyizwa uthanda ungathandi uzoyizwa hamba nokuthula hamba nje ngokuthula ake indawo hamba nje ngokuthula sisi qoqa uhamba ake indawo andithi mina umbuzo wami umile uthi yintoni kanti wena le engaka eyenza ukuthi uzuqiniseke kangaka ukuthi umbuzo nje impela uzofuna ungilalela isisi ngithi mina lo walala umfana sasikhuluma wawukhona yini wawukhona wena walala naye wawukhona elala naye wawukhona yini ngane njobe ethe yami
yakhe lokhuzana lo mfana lo wawubuka wena Silazi la ngene khona amanithi ngene ngo left speed uleft oqala phezulu muthi khona ubungqino obungaka bhuti ubuthatha pho ukuthi uyazi bayingase sithuko kangakanani into yokuba uthi umtshola ngento engazange angimsoli uyazi usile lo unomfakazi na nginabo ufakazi ukhulumani wena ngofakazi nginabo wathi kanti wenza izinto nje awaziwa wena wenza izinto awaziwa wena nginabo ufakazi uveze phela into engasinqamulelo wena uyazi wena uthi ingana kuyona yami angazi lokusangana lokusanganela kodwa ilanga lishona yakho impela ubufakazi buthini ufakazi buthini ngabuthola ufakazi wena sisi emafonini yes njoba sokuba khona amafoni ngabuthola ufazi bekhuluma lo naye lo mfana ukuthi ngoba sizoxabana mina naye lo mfana wakamkhizi ngoba sizoxabana nami sesizwane kakhulu lento yimbi kabi kungcono ngoba ngihlala naye ingane kuvela ukuthi eyami afihlwe yena ukhona uyithola ebhudi lento uyifumana efonini yakhe nanangu balelana bekhuluma besendelana nezinto zabantu abathandana uyithola kanjani ifoni yami angifuni ukungena ke kulomsangano wakhe ungena kanjani nje efonini yami wena kuzafanele ukuthi wehlise umoya yakhe sisi yazi ungena kuzafanele ukuthi wehleke ngokusisi ithini kanti sesinto yakho cha unamanga ithini kanti ayikho leyo nto ayikho nje yakho ayikho lento okhuluma ngayo unengane nawe wena nginengane nawe vele ngiyabona kodwa uyathi ukuthi ubungqina unabo ubungqino obuphelele ukuthi yonke lemidlalo wena yonke lemidlalo enidlala nomsizi withini ke yona withini yona athi angisilima mina akusana nje mina isilima wena wake bo communicator naye angaze communicate naye hey wesisigebengu lesi lo msizi wakhe ngangimthuma yezo eningi kabi izinto yezo bale la kwesinye isikhathi mabe ngibona kudliwa inyama kube nje lapha sengiphuzela into zami ngilalela mangiphaphama bahle sebehambile bonke abantu bahleli labo babili mangibuka umsizi useka wahamba wakhuphuka wabuye sefake nane jacket kodwa ngilele mina ngikhuba kalo ngikhuba nje kalo ayikho ke lo hamba nje sisomkhono nje wena usukubona uyazi imake wena usukubona wena ulele wena basicele bobani usibona njalo ukuthi ithuba lokugqibelane ngicela umesisi yazi isisombululo sayo yonke lento lona ngoba ngoku akunceda ukuthi siphikisane usisi naye uvela ngelo uthi ayikho lonto le wena nawe ngcono ukuthi senze ntoni i-DNA yiyo ezoba isolution yayo yonke lento le azokwathi indaba zamazwe imikhokhelo kodwa nje into efanele ezawusolve hamba buye nayo sisi akho kwa DNA hamba buye nayo uzokhokhela mayihloko uzokhokhela wena hamba buye nayo uzokhokhela wena yini azingakwarishi indaba zendle wena ukhuluma kahle impela yazi akuna DNA ezokwenziwa buye nayo lo DNA akuna DNA ezoveza yonke lento ayikho DNA ezokwenziwa ngoba phela ngisilima akuna DNA la angivumi akuna DNA sizinto kanti wena imake sisikanti wena yini cha ngoba engathembi yini ukuthi ingane yakhe mvumele kaloku naye awume wesisi vele le DNA izokwenziwa yimina kuzokwenzeka kanjani kwenza kanjani ngingazazi uzawuyenza wena i-DNA ukuqinisekisa ukuthi umntana ngowakho hayi ngozo ufungishayela ucingo uzoyenza wedwa lo DNA uzawuyenza lo yakulungile ayikho inkinga isolution uzoyenza wedwa ngoba lo ma-test azothathwa kuwena uzobona kanjani ukuthi eyabani ingane ukuthi uzethele emva kwa 4 years uzongitshela indaba engane angaphinde ngizoyifikela ke ngizoyifikela ke mina into ezongisejele mina sisi yazi uzongishaya yini angifuni ngisho ukubheka nje uzongenzani nokuthola ngicela usizo moya hamba ke manje sokwenza i-DNA hamba manje iphelile hamba naye ke bhuti hamba nako phela ngivimba mina hamba naye hamba nawe sihamba seku-right manje ngeke phela we babo ngeke hambani nje bhuti wami sixolise kakhulu ngendlela ekwenzeka ngayo enyanisweni bendingazi bakukho kanti izigigaba ezingaka ngiyaxolisa kakhulu hayi akukuhle impela yini ukube nje lento ngiyicabange kahle bengafuna nje kwakuthi nje ngize ngiyiqala indaba nalo ngoba yabona nje lento ingijika inhliziyo hayi
inhliziyo yami ngifuna nje ukuthi siphinde siloke sikhuluma ngayo. Kodwa nje ngokuzithoba okukhulu ngoba okwangoku andithi asikabi nabo ubungqina obuphathekayo ukuthi umntana vele akusongo wakho. Kodwa ke into nje bendicela ngiyazi mina sisi ukuthi lengane okukhulunywa ngayo kuyona neze yani. Isicelo nje samsi1 ukuthi okwangoku ubuqhubeleka wondla okwangoku until sifumane ubungqina. Hayi sisicelo kanjani ngingondla njengobani sisi? Andithi ngoku andithi asikabi nabungqina. Into engenzeka ukuthi mhlambe umntwana ngowakho yabo ingenzeka lonto le asiqinisekanga mina nawe yabo kungenzeka kuba soyakho kungenzeka kuba yeyakho kodwa okwangoku kodwa nje isiqiniseko yini fanele kuboshelwe mina ejokeni kuthiwa kube kuqhubeka mina kuze kutholakala ufakazi ithini leyo nto enjalo sisicelo ngondle njengobani ngithini mangifaka lo manje ngithi ngiyisaphi uyondla njengotata kaloku andithi okwangoku abantu bakithi bangiphi imali bangiphi itoho ngiyayithatha imali ngiyayilahla mamela kaloku futhi mamela andithi xa sesifumene ubungqina sesisazi ukuthi ume kweyiphi indawo kumhla ke ngoku sizobona ukuthi siyisolve kanjani lonto le kuze kube nini sisi kuze kufumaneke kaloku ubungqina ukuthi kahle umntana ngowakho bese buyisobani imali yakho kuzobonakala ngoku ukuthi yabona ke ayikho into enjalo ayikho into enjalo kulomhlaba esiphila kuona sisi ingane iba noyise nonina labo mama abafana nalo nokuthula ndini lofika naye bathi basile mabecabanga bona uyazi ukuthi befike bezala ingane ngala beyise ngala bezala ingane ngala beyise ngala ngoba befuna ukukhava amanyala abo manje nami ngifike ngilekelele lo manyala akhe nangemali yami pho andithi uyavuma ukuthi wala nginengane mina asilontuze leyo andithi bhuti wami uyavuma ukuthi walala nokuthula ngaphandle kweprotection yes and nawe awuqinisekanga ukuthi wamithisa okanye azange umithisa yiyo lonto mina ndisithi kuwe bendicela uyandiba ndiyacela andinyanzeli bendicela ukuthi okwangoku uqhubeleke wenze ntoni wondle until sifumane ubungqina wesisi ngiyakuzwa nje ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa ngathi usemgodini akwengibe isilima ke ngibe isiphuphukwana nje ngithi ngiyivuma ukuthi lo mali yami ngiyayilahla yes ngoba angifuni kube sengazi ukuthi ngoba ususuka afika namakhamera nithi lento ibukwa yiba umhlaba wonke angifuni ukuvela njengomuntu omumbi kwi-TV yes ukuthi ngabalekela ingane sengibala izinto eziningi ngoba ekugcineni kugcina kublemeka thina abantu besilisa engathi samithi sasashiye kodwa zibe ifihlakela indaba zabantu besifazane abenza izinto bengayo kodwa musho kanjalo akwengithathe kukaningi ngilahlekela imali akwengithathe nokuthi lo mali ngiyayilahla kodwa kusho ukuthi umoya wami okhululeka kamhla usufika namaphepha wena DNA leyo ukuthi nawo kamaphepha ke athini ke inkosi kakhulu mhlawumbe nami ngokukhululeka mhlawumbe nabakithi ngoba isixake sonke le ndaba la ekhaya hayi siyabonga bhuti xa usho kanjalo bamamele emakhaya sesithethile ke nobhuti sathetha nosisi naweva amacala omabini ukuthi hamba kanjani sizawulinda ke iDNA kuze siqhubeleke ke njalo bamamele emakhaya if kukhona umuntu apha ekhaya naye odinga ukuthi mhlambe simncede akondlelwa ingane akondli asithumelele pha ku email yethu umjoloshow@gmail.com until next time inkosi